Sanibonani kwi-family group. Kahlahle nokubingelela kufanele ngabe ngiyabingelela nje ngendlela engicasuke ngayo. Nina ekseni ngivuke ngafaka imessage ngathi sanibonani mndeni nayithulela nonke akekho noyedwa ophendulile. Ngaphinde futhi ngafaka imessage umbiko kahlahle obukade ubika ukuthi khona umzali useshonelwe yingane nathula kwangathi kushone nina. Kodwa umzala umlungisi usendikhoma egroupini ngephutha uzuyasho naye ukuthi ngiyaxolisa mndeni ngithumele ngephutha. Isiyahlokoma ke manje igroup. Iyavungazela nje ibhizi nje igroup ngenxa yekhoma. Ikhoma nje kuphela. Kusho ukuthi nje ngoba phela umzali ese-UK kungakho sekuyohlokoma nje egroupini ngenxa yekhoma nje ayisendile. Seningeniqhamuka ke manje niyaqhamuka niyasho nithi nice coma. Wow, what a coma. Abanye nje sebeze befisa ukufana naleyo coma leyo. Asazi ke kushuthi ke la ekhaya mangabe kuukuthi ungaligibelanga ibhanoyi wayaphesha kushuthi ke asingeze siphendulwe phela. Asingeze siphendulwe. Kahlahle ngiyacabanga ukuthi lo muntu owanloyayo ngiyakhona ukuthi akasekho emhlabeni. Akasekho emhlabeni ngendlela nje nenza ngayo. Futhi nje ngiyacabanga ukuthi kuzomela ukuthi nisitshele ukuthi thina awethu ama families akuphi sizokwazi phela ukuthi hamba siyowafuna. Mhlambe bona bangasiphendula kangcono ngoba phela ngoba singenayo imali kusho ukuthi noma ungakhuluma into ebalekile angeke uziwe phela. Haza ama families awekho right. Yabona bekho right. Yabona ngisho mawungenayo imali nje kusho ukuthi mawungakhuluma nje into ebalekile nje ngeke beze bekuzwe. Ngeke beze bekuzwe.